London, ile kwa kumela pastor channel ile la maphupho. Inamba ke sense of remember. So 905 Monday to Friday on WhatsApp. Sarah Chibi. I don't know if Sarah Chibi or Sarah Chibi. Libengele kakhulu ba baby. Ngabechaza nokudla ukubudla umbila lo siwa. Oh, she meant babe, not baby. Oh, libengele kakhulu babe. Arosh baby. Yajala Sbabe futhi uyaswata babe. So that's nakusho. One isikhathi esiningi uma kuzophupha umbilo osiwe kupha uluhluma ukudla ngoba lokusho lengenzeka usukhonyiswa la ukuthi unenhlanhla noma umuntu ofuna indlela inhlanhla nenhlala kahle uphinde ulindele ukuthokozela impilo enhle ngenxa yokuthola umsebenzi noma ngenxa yokwenza inzuzo okanye ngenxa yokuthola imali. Yabona? So kukhona inhlanhla esayo kuwe. 2 kwabanye uma uphupha umbilo sikupho ohlakhuluma ukudla ngoba lokho kungabuye kuvezela ukuthi ngenzeka uzophumelela noma uzothola nje imali ngokuyikhandla kwakho emkhakheni wakho. 3 ngenzeka futhi uphupha umbilo sikupho oluhluma ukudla olushuthi ngenzeka kukhona umsolwa ozayo ngenxa yokuthi ukhulelwe okanye ukhulise umuntu mangowesilisa sekunengane zayo. Abanye mabephupha bedlumbele ukusebenza ukuthi vele usekhulelwe manguthi akakhona akazivikeli o sekhulisa umuntu kushe. No 4 kwesinye isikhathi kodwa uma uphupha udla umbili noma umbilo usengaba upha uma udla ngoba lokho ngasho lingenzeka kumele uqaphele imizamo esitha yokukudlisa uma kunguthi lo mbila kade usolisa lo mbila kade wonakele noma kade usoqala ukonakala noma ubungeke isimeni esifanele sokudliwa. Siyabona.